Yes, nabo Mswati lo mnyama kulaba luthuli. Inabo mgezeni itandla lenyawo lo mntwana onakele. Hambe balile bathakathi omkhise nemabhoko. Le ndoda leya ekhaya uMswati. Yena kayiqhawe. Bekwalwa. Mswati the second. Ubalo kakhulu ngoba ufike nale ekhethe omkhulu weMandebeleni. Lana wafika wahlasela khona uMabhoko. Zithi ibongo zakaza amabhoko zithi yakha ngamada amahlaka amabhoko. Nangu uMswazi ugangile. Amabhoko akusavalwa kazivalo. Sekuvala ngamakhanza amajaha sekuthi afikile uMswati mkhulu kakhulu uMswati kakhulu umuntu ozala usobuza wami so ke lana ke nginababe simelane naye uTenga la embuleni bawusimelane sanibonana Yebo. Ninjani kodwa ba? Siyaphila. Siphilile. Uziva njani ngelanga lemmemo? Hayi ilanga lommemo lihle kakhulu ngizizwa ngikhululekile ngoba ilona elibuyisa usiko ngoba usiko lilahlekile. Sesize silande ngale kwaGogo eSwatini ngaphakathi. Abelungu bathi mabefika la bahlakaza lonke usiko lamaSwati angapha esikhwahlane Southern Africa. Yes. Esikhwahlane. Manje ngoba kuvuselelwa lo siko kuyinto enkulu ngoba into eyosala einganeni ezingakaboni. Zothi mayikhula nazo zilifice lo siko ngoba senza lona nje. Into enhle kakhulu leyo. Into enhleke leyo ukuthi ke isintu sethu sibuyele la sasilahleke khona salahla amabhulu esikhwahlane belumbi yebo hayi sibonge baba uSimelane ngiva bathi ubuye eMhlongamvula. Yebo ngibuye eMhlongamvula eNewcastle eNewcastle kunendawo bathi eMhlongamvula. Newcastle ilapha esigodlweni esikhulu senkosi uNgwane we-3rd Ungwane le-3rd inyama eyiyona eyayiphethe iNatal. Abelungu mabefika bafica uNgwane base beqoqa wonke umlando ukuthi izizwe lezi ezikhona bayibhala phansi. Babeyibhala phansi babhala ukuthi bayifice ziphethwe ubani. Ungwane le-3rd eziphethe enobani. Yebo. Lapho ke okuqoqeka khona yonke lento yalabelungu abathi bamefika bayibhala phansi sihambeke sayithola ukuthi nayi inkinga la ikhona ababuyise uKesari. Hayi iyavakala manje umuntu uMhlongamvula ngokwazi wami esithandweni sami mina ngoshabalala inametele intamo mangizisho mina ukuthi nina basemhlongamvula nina bathi uMhlongamvula udilikile kanti awudilile angawuzamazamile inqubo angazi ukushabalala noMhlongamvula nani nihlangana kanjani. uMhlongamvula igama lesigodi isibongo kwaNkosi Dlamini. Nkosi Dlamini wena wekunene bayibiza ukuthi uMhlongamvula isigodlo uMhlongamvula. Hayi futhi kuyasho ukuthi ushabalala noNkosi vele they are related. Njengoba bengisho ukuthi bangabantwana bakayidonga. No hayi ke siyabonga baba uSimelane. Hayi siyajabula ukuthi libe nalo nesifundo somlando. Kubalekile baba uSimelane ukuthi sizazi ukuthi sibuyaphi khona sazi ukuthi siyaphi. Hayi sibonga kakhulu mbemalo kodwa lebe simxhowa nagutsho shabalala ubonge baba